Siyanibingelela nonke. Siyanimukela kwiNdofana Soweto TV. Bengifisa sikhulume ngendaba eyenzeka especially 2022-2023 nakulo nyaka 2024. Kunabantu ababephume umkhankaso. Lowo mkhankaso lowo ubasebenzela isikhathi eside futhi benganakekile. Baze bazibona nabo beyizinto ezinkulu bespecially ngandlela thize. Kunabantu abafundisa abanye ukuthi if wenza content ufuna nje ukuthi usheshe uphakama page lakho uhambe phambili laziwe. Khuluma ngokhuzana, ungakhulumi kahle futhi ukhulume kabi. If umncome entweni eziwu-10 ubale okukodwa kuhle oku-9 kubi kodwa. Leyo nto leyo isebenze isikhathi eside and abantu bebengena kulo trick lelo gibelelo. Bangenile abantu abaningi. Uthola ukuthi manje kuzogijinywa ke sekuyophendwa labo bantu lapho bothukwa bokwenziwa izinto ngale bayabasupport abanye. Then account umuntu ikhuphuke mawala. Because iyona inhloso ade ifuna ukunitricka ukuthi nizomkhuphela i-content yakhe. Leyo nto leyo ibiningi kakhulu. Kodwa okucacile kulokhu abanje kuphuma i-album kaKhuzani angidlali nezingane. Leyo nto yabo abahlale beyenza, abahlale beyiplana zokuvula ama-live benzeni beposte bebhala abakuthandayo. Hayi akusebenzanga. Akuzange kwenze umehluko. Akuzange ukuthi isho. Iyona ndlela engabe kwakudelwa ngayo nasekuqaleni ukuba abantu babebonile ukuthi laba bastricka bafuna singafocus. Bayamele bekubona abantu ukuthi la idliswa nje ingulube isesakeni ayikho lento. Kulokho abantu ke ifocus yabo ibe kwi-album kaKhuzani, bahlala i-album kaKhuzani, bafocusa kwi-album kaKhuzani. One way. Lokho okwenze ukuthi iqhube kahle eyitolo. Labantu abaningi ke bayincoma ke abayithandile babeka kahle. Ilokho into efunakalayo. Iyona nto vele okuyiyona okuqhubeke ngayo. Na okuzayo abantu kumele bazi ukuthi umuntu uyohlala ekhuluma. If uneqhawe olithandayo umuntu ohlala esho into e-wrong uyazi ukuthi usho uthiteke. Nawe kugijime ngelikhulu ijubane ke uyokhomenta lapha ke kuma page wakho ma-account wakho uthi ukhulumela ini lelo qhawe lelo. Okuyinto mhlambe nengekho ke wrong. Kodwa inhloso yani ukushifthisa kwi-focus. Kulento wena osuke ufocusa kuyo uyibhekile ufuna ukuyenza ayibisenzeke because uspenda isikhathi ulokhu uphendulana lo muntu umthuka lokum-entertain okudlela nje isikhathi esingenasidingo. Engaboni isikhathi sakho uhamba uyophusha loya msebenzi waloya mculo osuke umthanda ekhiphe futhi ne-album or ingoma esuke imnandi leso sikhathi leso. Lawo maqhinga abo abantu ke abawayeke amaqhinga abhedayo amaqhinga angenamsebenzi. Futhi if ubona ukuthi lento le awunayo iplan yokuthi wena mhlawumbe iyakuhlukumeza akuhluphi ungafocus entweni enegative, ungafocus entweni ezokuhlubula umoya, ungafocus entweni ezokukhipha endleleni. Wena focusa kulokho ufuna ukwenza. Focusa kuleli qhawe osuke ulithanda elisuke lenze kahle. Usuke ekhiphile lo muntu loyo enze umsebenzi omuhle. Ungaposta ngalokho, ungabhala ukuthi ku-Facebook, Twitter, ukwenza ama-video, uncome umsebenzi walelo colo osuke ulithanda. Ungasabi futhi abantu ukuthi bazothina lokho. Awenzeli abantu abangamthanda. Kunabantu abazonda umuntu bengamazi nakumazi engazange benze lutho. Kodwa nje umzondela ukuthi yena umlandeli omunye umculi. Kodwa uzonda umuntu angazi nakwazi ukuthi uphila impiloni. Azamzonda likhiphe ngembaba ukuthi hayi ngiyamzonda.
ngeke kuyihlupheka lo muntu loyo, ngeke kumenze lutho. Abantu baney'nkinga zabo ey'ningi ey'bahluphayo esingazi ukuthi iziphi. Manje i-stress sabo bafuna ukusikhipha ngayo yonke indlela. Ukuyobhala online or wenza ividiyo online, uvele usukele nje umculo umngene ngenhlamba. Indlela lo muntu lo asuke ekhuluma ngayo ecela usizo, whatever le asuke iqhubeka kwimpilweni yakhe. Ufuna ukuzizwa engcono, mhlawumbe nokukhipha lo frustration yakhe. Usuke edinga usizo lo muntu lo. Usuke edinga ukusizakala. Nengqondo isuke ifuna ukuyohlola ukuthi lo muntu kahle na. Ngabe yini le emhluphayo empilweni yakhe, kwenzakalani? Ngoba it's impossible ukuthi ungavula i-live kwa-TikTok usuku nosuku ubiza abantu or beyizele kuzohlala laphana kwi-panel nikhulume ngomuntu kuze kuyoshona ilanga, kuze kusebusuku. La bantu abanazo ney'mpilo, abajoli, abaganiwe, abanay'ngane, abanazo izinto zasemndenini yabo, zemizi yabo. Abasebenzi yini na? Because i-live iyasidla isikhathi. Thatha isikhathi eside lokhu nikhuluma niphinda ni-recycle izinto ngomuntu. Because if la bantu bebenawo amandla ngendlela bebecabanga ukuthi banamandla ngayo, ngabe abahlali bekukhuluma maybe sekwenzeka. Manje akwenzeki. Kuze kube ngathi banamandla banikezwa yinina, niyaba-attenda, niyabalandelela ukuthi bathini. Bayabona ukuthi into abayishoyo nabayikhulumayo ziyanihetha, ziniphatha kabi. Nge-reaction enisuke niyenza bayabona ukuthi hayi shuthi sishaya khona enxebeni. Nabo bekhuluma, nabo beshare life. Kuze kube nama-group lapho nihlangana khona. Phinde futhi nikhulume ngazo lezi zinto lezi ukuthi hey ubani bani. Into engenasidingo le. Abantu bohlala bekhuluma, abantu angeke benithanda into eyodwa, nethe izinto ey'hlukile. Omunye unethalente lokukhuluma, lokugxeka, ithalente lelo. Angeke uze ukwazi ukuphikisana naye. Uyayimasterisha lo nto leyo. Kunabantu abahlele nje ukuthi ngizogxeka bani. Impilo yami yonke nje mina. And le nto isize naye yamshintsha. Sekuhlale nje kuwumuntu negative. The way aseyiyona akasayithandi kwayena. Ngoba yini? U-obsess ngomuntu angamazi, ngomuntu angazange ambone, ngomuntu noma bengahlangana ayikho into ecommon abangayishare mhlawumbe bekhulume bethole i-common goal. Kodwa umzonda, umuposta, spend isikhathi edit ama-video, jazi nje ukukhombisa inzondo yakhe lo muntu loyo. So lo muntu loyo angeke uzumenze lutho. Angeke uzumenze lutho. So abantu abakhandake lawo ma-video ke ama-account abo ke bekhuphuka ke ngegama lakhe ke uKhuzani. Yes, bamsebenzisa kabuhlungu. And baningi and kwabasebenzela. Ne-engagement kuma-account wabo bebeyibona ukuthi iyakhula because bebedonsa ini ngigxeka uKhuzani, bebedonsa uhlangothi oluthize luzogcwala la kule account yakhe ku-live wakhe. Abone ukuthi umuntu hawu i-attention engadose ngiyifunda khani ngiyithola. Kodwa leyo nto leyo kumina into engathi isho into engenamsebenzi, akushintshi lutho. As long as nizohlala eqinisweni lokuthi umculi lo mayenze kahle, especially mawuthi uyamlandela, umlandeli wakhe, umlandela ngempela, uzofocusa kuphi kuye. Uzokwenza izinto ezosiza yena, ezobenefitisa yena. Nama-account kunama-page nani. Nawe bhala okuhle ngalowo muntu loyo. Yenza izinto ezinhle. Ubhale noma kangaka akukhathaleki. Kubonisa ukuthi nawe uyatrenda. Bane futhi abantu ababhala kahle. Angeke uphikisana loya muntu loyana lokho ethuka. Lo muntu lo uzothatha i-attention ayisuse kuwe. Ugcine wena ungasakhona ukukhuluma ngalo muntu omthandayo. Vele iqhinga kusuke kuyilelo. So abantu abakanjalo ke ukuthi nje niphume ngoba niyiphela impilo yenu nenza ngale ndlela le enifuna ukwenza ngayo, niqhubeke niye phambili.
album akhuzani noma bengavula live abayimillion noma benza ama-post ayi-billion noma beyabhala kangaki angeke bekushintshe ukuthi inkulu ingoma lapha iyenze kahle isaqhubeka futhi ayakaqedi nenyanga iyasebenza kahle kakhulu iyona ifocus leyo okumele ngabe ikuyona omunye umuntu uphume kuyo so into enjengalezo ke siyiqaphele siyinothise futhi siyibheke kodwa zingagcini selimaza kwanawe wena usuke usecela ukuthi lo mculo loyo enqothi kunaka abanye abantu ifocus imele kulo mculo lo okusuke usingaye okusuke uyena okumele umsebenzi wakhe ubhekeleleke. Ngiyabonga bafowethu ngiyabonga ithuba sokuphela futhi sihlangana ngokuzayo.